uJesu Kristo uyinkosi. Ngibingelela ubaba uNtsimbaba uNtsibande, ngibingelele umama uNtsibande. Ngithi uJesu Kristo uyinkosi. Ngibingelele abafundisi bonke ngezigaba zabo, abazalwana, abafundisikazi, Sunday school. uJesu Kristu uyinkosi. Noma Themba thini ngisuka enyavini. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngizophakamisa ubukhulu bukaNkulunkulu. Mina ngisuka emndenini wakathini. Umndeni wakathini ubunenkinga yokuthi njalo ngo-60 years bayashona. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu ukuthi singenile kule nkonzo. Mina ngoqala ozothi 62 years ngo-October. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu. Sengikhulile kakhulu. Mangithi 62 years ngibe ngoqala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyawubonga umkhuleko abaseRoma 10 esimi ngawo phakathi kwalela khaya lakwathini. Simi ngawo nginomntwana engicabanga ukuthi una 31 years manje obefundela teaching for 10 years engaqedi. Uyograde ngoJuni. Ngamandla kaNkulunkulu baba uNtsibande, mama uNtsibande, siyabonga kakhulu, siyayibonga imkhuleko. Siyabonga ukuthi usiphe umkhuleko. uNkulunkulu asiphe umkhuleko. Esithi masikhuleka ufike ngokusheshsha kuyena. Uyala kwala ngithi ugula, meke wabiza lo mkhuleko kuvane ukuthi damu. Mina sengiqala manje nje ukhwehle hayi manje singiyakhwehlela. Hayi manje hayi sengithanda ukuthi ngibe fucked up. Kodwa nje ngimile ngalomkhuleko ngizophila futhi ngisazoyishaya eminye iminyaka. uJesu Kristu inkosi ngiyabonga.